Wembukeli, ngikubingelele kuzo zonke izindawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithambiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala uvashele i-channel cenze subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukeli kusola ubudedengu umshayeli wevan ngengozi yomgwaqo enyantisayo okushone kuyona iphoyisa ngaseDenal kwaDukuza. Kubuka ukuthi kule ngozi yenzeke emgwaqeni R102 ngolesibili ekseni kushayisene ivan nemoto encane kubese kudlule emhlabeni iphoyisa lomgwaqo u-Assistant Superintendent Colonel Sibusiso Zulu oneminyaka engu-54 ubudala. Kubuka ukuthi le ngozi yenzeke ngesikhathi uZulu nabanye ozakwabo belungiselela ukwenza sivimba mgwaqo kuthiwa kunemoto ibihamba ohlangothini olubheke edolobheni ngakolunye uhlangothi kuneveni ebikade lizophambana nayo. Kubuka ukuthi le vena imanga ivele yangena phambi kwale moto eyishayisene yaphaphalaza yaphuma ngaphandle komgwaqo yayogibela phezu kukaZulu yamshaya wayongena esikhotheni. Umnumzane Thokozani Zulu ongumfowabo kaMufi usola umshayeli weveni ngokushaya indiva umthetho womgwaqo ngoba akazange emededelele moto ashayisene nayo. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uColonel Robert Netsawundi uqinisekisile isigameko sokushona kwephoyisa belisemsebenzini wathi kuboshwe umsolo neminyaka engu-31 ubudala. Mbukeli, ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Mina ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengihamba.